Amana. Khandra. Cabanga ukuthi seyisikhathi sokuthi sithathe lolu thando lethu silibeke kwenye level manje. Uyabonge ngesuku le farewell. Sina spend ubusuku ndawonye. Mhlambe bese i-farewell usuku la esizophuma ekubeni ingane singene endimeni entsha yempilo yethu. Selze lafika ke lelo thuba. Hayi, awuyi lapho wena. Angizwanga baba. Mina uhambe noPhilani ku-matric dance. Ngizwe kuthiwa uplana imndeni yezibili phathi. Wazi manje uzokwenzakalani laphana mfethu. La uphule ithembiso zethu phela mayenza kanje. Nomjitha wami la bambiza umzini. Uthi ngikhulume naye mina, athathe imoto, uhambe upick up uAmanda. Mina nomngane wami sizohamba sithole hub. It's on this train. Cha wena wazi ukuthi uPhilani noAmanda date. Usube ngiyona umuntu akwazi lokho. Kusukela ngisayingane ngiphupha ngalolu suku. Kumele ngiye. Ubona ukuthi if ehamba kuzoba khona uqheqhe futhi nobabili angithi? Yeah. If bekuthanda ngempela ucountry ngabulana nawe but instead khona bani? Khona mina. I'm here for you, baby girl. Awuzoma ngibheka ukuthi ukhuluma nami kanjani. Soloku lokhu ngifundekela la ngombhedo la. Yini ungavele uthi ukumuka vele ukuthi ufuna ukungishiya vele mina. Uyalala naye awulalanga naye but ekugcineni uzomasha. Yabona zonke izimo ezenzekala empilweni. Kufanele kuyithathe wena njengesifundo. I went from east to the west to the north and the south, didn't find no one like you. I searched high and low when the round came back, still find no one like you. Sweet Jilani, kudala ngimfuna njengawe. Hey, you guys need to find a room. Ah, ngeke. So I will marry you now, I won't wait. 'Cause I know another dude won't wait, no. Ngoba boluva bangikadile phela, ingoba bakhe.